Spiritual, you are grounded. And mangithi spiritual, hayi ulandela into ongazazi. Your own spirituality. Uyazazi ungubani, ugrounded, uconnected nempande zakho. How do you claim to be spiritual kodwa ungakho connected nempande zakho? Because spiritual means ngumuntu o in touch nento zomoya. Awukho in touch nempande zakho nokhokho bakho. Awukho in touch nemimoya eyakuletha la emhlabeni okhokho bakho. U-connected nabantu ongabazi. If awukho connected nabakini, spirituality means umuntu aware ngendaba zomoya. Awukho connected kokhokho bakho nemimoya yabo. How do you get connected nezulu ongalazi? Awukho grounded, awuzazi ukuthi ukuphi. You are not spiritual. You are awunanto kwenza nento zomoya, uyinto elahlekile edukile nje. Umoya kuphephula lapha ekuphephula khona. Today uyilokhu kusasa uyilokhu kusasa ulokho. You are not spiritual. If you are not spiritual, uyonqoba kanjani? Nekuconnect. Uyabona mawuthakazela, ngifundisa njalo. Yilokho nti revelation uthakazela emfashini. Mawuthakazela, you are spiritual. Because mawuthakazela uyaconnecta nemimoya yakini. Siyazwana? Ngobani izithunywa zakini? Ngobani imimoya yakini? Ngokhokho bakho. You don't connect nemoya ongayazi. Abraham anibazi, Isaac anibazi, Jacob anibazi, David anibazi. Yikho bengakuveleli manje emathongweni. Bathi abantu bengakhonza ubabuRadebe uvele ethongweni. Kuthiwa ngoba uyisatanism, satanism sibhanqandini is because uRadebe uyaphila okhokho bakhe babehamba la bengabaprofeti. Yikho lokho bekwazi umvelele emathongweni. Ngitshele umuntu ophupha uAbraham. Ngitshele umuntu ophupha uPeter. Umoya wakho akakwazi ukuconnecta nemoya angayazi. Kanjani baguide kodwa ungabazi? Unqaba ukulalela abakini abaguidayo uyophaphela ongabazi. That's why nihamba nifokoza lo mhlaba wonke ningana guidance. Because ni connecta nemoya nifuna uconnecta actually ni busy niyaforce uconnecta nemimoya eningayazi. Awubazi ungathandaza ungafasta awuzoconnecta nomoya kaAbraham. Awumazi. Awuzoconnecta nawo. Mangithi nginguRadebe, ngingumthimkhulu, ngingubhungane lo washwadedela inkomo nempondo zayo impondo incinci ngathi ngongini. Inzipho zimnyama ziyaqhayana. Lo ufuza fulele njengelifu lemvula. Ungelengela usibujwana. Nonkala. Mangithoka, mangithakazela, ngandizithutha. Kenzani? Spiritual, ngiya connecta nempande zami. Ngiya connecta nengqambu zami. Mangimekule ndawo njengoba ngimile nginempande. Impande zami angeke uthi impande zakho zikusa kuNkulunkulu. Uzalwe uNkulunkulu wena. If uzalwe uNkulunkulu bekumele uwesikayini. Awuzalwanga uNkulunkulu. Uzalwa abakini abadalwa. Mangithakazela nxa ndizithutha akuyikamathwa whatever. Ngiya connecta nempande zami nemimoya eyaza phambi kwami. Nemimoya nezithunywa nemimoya yakithi. Therefore you can say I am spiritual. What is to be spiritual? Because umoya wami connecta nemimoya yakithi. That is called spirituality. When ungathakazeli ungazazi awuconnecti. It is like a tree from roots, stem to branches. Mawubona lesa hlahla sisihle ngaphandle, sihle ezimpandeni.
ngeke sibe sihle ngaphandle kukubi ezimpandeni. Ngeke uconnecte noNkulunkulu okudalile ungaka connect nemimoya yakini. That is to be spiritual. Ayikokwazi incwadi yabhalwa ngabantu. Spiritual ayikokwazi imithetho yenkonzo. You are religious, not spiritual. Spiritual is to connect. Ma uconnecta uspiritual. Uyazizwa nawe emoyeni ukuthi uyagcwalelwa. Ha? Uyazizwa emoyeni ukuthi uyagcwalela because uyaconnecta. Oh mfihlakale ngaphakathi. Connecta nabakini mntaka baba. Abaza phambi kwakho omfihla naba ubaboni ngenyama kodwa uyaconnect. Fihla Lezwe. Noma uhamba uzizwa ugcwele une confidence. Not confidence yencwadi. I-confidence to know ukuthi I'm rooted. And ngihamba nezithunywa zakwethu zinami. Zihamba nami.